Shali lo chest izandla phezulu. Alijiki Izwilakho ngoba wena uyinkosi. Alijiki Izwilakho
volume. Idlala ibhithi kunento edlulayo lapha. Namahubo bazalwane bezidedela uGumahlala ezosibikelisa egameni likaJesu. Gumahlala ezosibikelisa egameni likaJesu yezwini. Amahubo 118. Thank you Jesus. Bongani uJehova ngokuba muhle. Bongani uJehova ngomusa wakho umiphakade. Makathi uIsrayeli yebo umusa wakho umiphakade. Woza kubahlala mayithi waroni yebo Nkosi umiphakade. Babathi ababusayo abamesaba uJehova yebo umusa wakhe umiphakade. Tam to touch. Tam to oh hey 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 Azi ubesikhala ngesikhathi ekuyisona sona manje ngiyezwa